not only amongst us. Umile nje lapho uyizulu uNkulunkulu ahlala kulo. Uyizulu emhlabeni ngoba uhlalwa uNkulunkulu. Ibusisiwe ngisho ikhumbo igibelayo ngoba uNkulunkulu wasezulwini ohlala emntwini usekuleyo tekisi ngenxa yakho. Mbonga uJehova okuhloniphile wakuthatha wakubeka endaweni ephezulu. Nalapho ingilosi zingafiki khona amakherubhi namaserafi adumisa nje kunomugqa obekiwe ukuthi aneqila. Kodwa thina sijombisiwe ngomusa sayohlala phakathi noKristu. Kwezasemazulwini indawo ibambe ngomoya ngeke uyi-understande ngengqondo yasemhlabeni. I-reality lento. I-reality into ekhona, into eyenzakalayo kwabakholwa. Ibanjwa ngokukholwa ngoba siqonda ngokukholwa ezinye izinto siziqonda ngokukholwa. Yazi inyanga uma ikhuluma nawe ikhuluma ngamakhathakhathi uzothatha amafutha engwenya uthunqise impepho uhlaniselo. Ungeke u-analyze ngesayensi yasemhlabeni lo. Into ufuna ukuyibambe ngomoya uyi-understande ngokukholwa ile nyanga. Ukuthi lento eyishoyo iyiqiniso. Uma kuthathwa lokhu uhlaniswa lokhu uzokwenza ukuthi nasezulwini ke izinto zakhona mayikhulunywa ze-spiritual. Into ngeke uyifake e-laboratory kwi-test tube uthi uyayi-check i-spiritual. I-real. Masithi uNkulunkulu mningi phakathi kwethu kunjengoba sisho. Noma ngathi ama-feelings I don't feel anything. It's not about feeling, it's about faith. Ukukholwa kona ukubamba into ezingaboni. Malibonge igama lenkosi. Asithembisane bazalwane ukuthi njalo uma sisendlini kaNkulunkulu sizokhonza ngomoya nangeqiniso. Uyazi ukuya enkonzweni nje akuhlukile nokuthi ubiziwe uNkulunkulu wathi nyukela ngala. Uthi uJohane ngathi mangisabelela lelizwi lithi iBhayibheli masingane ngaba kumoya. Kukhona uba kumoya ngoba ukuKristu. Kodwa kukhona uba kumoya ngoba uku-environment la igama lakhe lidunyiswa libatshazwa khona. Behlangene abantwana boNkulunkulu njengekhuni evuthayo zezelanga belilodwa. Lo ufika neyakhe anointing nalo ufika neyakhe anointing bese kuyahlangana vutha amalanga bomlilo. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane nangemkhuleko yenu esicinile siyeswazini sihambe kahle besihamba nabantwana bethu baba uThabethe noma Mthabethe egameni kaJesu Kristu. Siyabonga kakhulu. Singahlala phansi ebukhoneni bakhe bazalwane. Sibonge sibingelele abantwana bethu abasihola ngengoma egameni kaJesu Kristu. Sibingelele ubaba bakhona be-leadership. Ibandla lonke likaJesu Kristu ngibingelele sithando sami amahlaba egameni kaJesu Kristu. Sizothandaza ke bazalwane imbizo le ngolesibili imbizo yokukhuleka sifuna ubuso benkosi mayekhona indlela kuvuma sizincishe from the morning uma kwenzeka sidle emva kokubuya emthandazweni. Usuku lomthandazo lokumfuna uNkulunkulu ngoba uyafunyanwa ngabamlambele. Sibonge kakhulu kakhulu siya appreciate siyazi ukuthi abanye abekho ngenxa yesimo mhlambe semsebenzi nokuthile okubabambile. But nini enikhona we appreciate you kakhulu bazalwane. Kwesikhathi mawufuna ubona abazalwane ukuthi istandard sokholwa kwabo singakanani ba-check not ngesonto ba-check ngolwesibili makuthandazwa. Bengawagqokile ama-Crocs ngoba ngesonto bagqoka ama-Crocs. Siyabonga kakhulu bazalwane imikhuleko yenu isigcinile. uNkulunkulu wamsebenzisa ngamandla ngoba nami bekilaba abamphelezelelayo umama uMahlaba bemenyiwe kwingqungquthela yomama. Wasebakhona lokho ukuthi ke abanye abazalwane khona lapha eSwaziland
bathi awungeke bamahlabusula awungeke. So kwabonakala ukuthi kwezinye iy'nkonzo siyahlukana, ngiyoshumayela ngala yena ushumayela ngala. Ubeka umcimbi nje omncane kakhulu. uNkulunkulu umsebenzi bevutha amalanga umama Hlaba belanguza ngezithi uyena lo ngimaziyo hayi languza ethi amalanga abo umlilo. Siyabonga besinenkonzo ke yamadoda nathi ibikhona khona lapha enkonzweni omama bebodwa obaba bebodwa ngabeke ngacela nakwenye inkonzo enye elinye ibandla nalo licela inkonzo yamadoda uhlatshiwe lapho umfundisi ne-leadership bese kujikeleze isithebe ugqoko sidla inhloko. Sahanjelwa ke enkonzweni yamadoda nayi Minister of Education khona eSwaziland. It was amazing. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe noma bekukhonza kwelinye ibandla kodwa uzwile ukuthi sikhona washiya konke phansi wazo attenda inkonzo yamadoda. Siyayibonga kakhulu imkhulekweni bazalwane. Before sithandaze izonikela kumama asihole kule nkonzo umkhuleko kubekeke enhlizweni yami bazalwane indaba yokuthi wayethe uMongcwele njalo mangishumayela ngingayishiya indaba ukuthi uJesu useseduze ubuye. Kuyenzeka ke phela ngoba uyazi umuntu ezinye izinto ziphunduke kodwa noma ngabe kuthiwa noma ngizoba ngishumayela ngani kodwa ngingayishiyi noma siqeshana sika 5 minutes ukuthi ngilikhumbuze ibandla ukuthi sekuseduze simbone esimkholwa nesimthanda singamboni seduze bazalwane. Izinto ezenzakalayo ngoba ngiyacabanga ukuthi kuzofuneka futhi ke sikhumbuzane ngenkonzo sibe nenkonzo yokubuya kaJesu noma ingaba isonto ngoba kuseduze kakhulu but singakhohlwa lokuthi uJesu occupy ithila ikhaya. Uma ngabe wenza into right qhubeka uyenze mawuthisha esikoleni qhubeka ufundise whatever okwakha umphakathi noku right emehlweni kaNkulunkulu ithi kodwa usebenza uba amehlo akhe begadile ukuthi makhalicilongo I'm ready. Makhalicilongo I'm ready bazalwane. And isikhathi semvuselelo enkulu lesi ongafanele thina njengesikhe sisale kuyo. And inkonzo yokuwinwa kwemphefumulo abantu basindiswa isimanga. There's a floor crossing enzakalayo especially kwinkolo yama-Muslims. They are getting saved like nobody's business. uNkulunkulu uyababamba bayasindiswa. Bamcomparison uJesu noMohammed babona ukuthi uJesu ngala babuke babona ukuthi this is the man. This is the man. Now lapha kweThu chapter 24 ngizonhlanganisa noLuke chapter 21 bacishe bakhuluma into efanayo kodwa ama approaches abo ukuhluka kancane nangokwesimo ke sezilezi zincwadi nababhali bazo. Matthew 24 now uJesu usentabeni la yemnqumo entabeni azothi mayibuya esezoqala umbuso phezulu umhlaba unyawo lwakhe lunyathele kuyo njengokwencwadi kaZakhariya chapter 14. Now uJesu ke ukhuluma ngokuchithwa kwethempeli lapha mafunda lamavesi nalapha kuLuke chapter 21 kuyavela ukuthi mabe ncoma ithempeli elihle lakhiwa iminyaka u46 lakhiwa leli thempeli. It was the heritage of the nation, the pride of the nation. Ithempeli lali expensive kakhulu wathatha iminyaka nje bangisho u46 lakhiwa. They were proud, very proud of it.
kodwa bamangala uma uJesu ethi akuyosala itshe phezu kwetshe la lizodilika leli thempeli eni-proud ngalo. Base bebuza-ke lapha kuverse 3 bathi ma esehlele entabeni bathi kuye, ngizoyisho nge-English, excuse me bazalwane, hey. Now bethukile bamangala uthi uJesu usho ukuthini mayethi izodilizwa yonke lento kungasali itshe phezu kwetshe. Sebeyabuza ke labana. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately and saying, Tell us, when shall these things be, and what shall be the sign of your coming and of the end of the world or the age? that umbuzo lo ohlukene igaba ezimbili. Umbuzo obuzo ukuthi ithempeli leli ebesizokhombisa lona sithi it's our beautiful building esikhonza kuyo uNkulunkulu. Kodwa manje uyasimangaza ngokuthi uthi lizodilika masinyane. Izokwenzeka kanjani? Mina izokwenzeka nini lento? Umbuzo wokuqala. Owesibili umbuzo uthi izaba yini isign noma uphawu lokubuya kwakho nelokuphela kwale dispensation noma kwesikhathi somusa ke. uJesu ke in response uthi yena, and Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you. Into yokuqala ewuphawu lokuthi uJesu mazebuya kuzoba nini, ngoba le yokuwa kwethempeli yenzeka about 40 years uJesu ehambile, but le yokubuya kwakhe kwafuneka kube khona ama-signs abanika wona, and then lawo ma-sign ke iwona azosho ukuthi kuya nini. Malibonga igama lenkosi. Now isign yokuqala mina ngibuka njenge-sign le ukuthi there will be many that will be deceived. Ngamanye amazwi ke mawuqhubeka nale chapter uyabona ukuthi kuyovela uKristu njengoba esho nje. For many shall come in my name saying I am Christ, and shall deceive many. So isign yokuqala i-deception will be great. I-deception izoba iningi noma inkulu kangoba ma kungaqaphelekanga nabakhethweyo bangase bazithole behungeka noma belahleka. uJohn ukhuluma ngomphiwa uKristu lapha ku chapter 2. Ebese ekhuluma ukuthi sombona ngani umphiwa uKristu. Ebese ethi lapha ku chapter 4 kuyovela omoya ukuthi abasibahlole omoya ukuthi bangaba kaKristu na. Kusho ukuthi ke lapha na ku chapter 2 abaseThessalonika kuthiwa uthi uPawulos uxwayisa ibandla laseThessalonika kungabikho who deceives you ngencwadi engathi ibhalwe yimina nangomoya nangezwi noma ngesiprofeto bathi uNkulunkulu uthe engashoko. Usho ukuthi these are the three things abazosebenza ngazo to deceive. Moya bathi umoya ingcwele uthi kanti akusiyena umoya ingcwele. Mhlawumbe ngike nibezwe abanye abaprofeti bamanga bathi umoya ingcwele uthi ubheka yena nomoya ingcwele bonke akuhlangani lezi. Eyibona lonto ya uma ufuna incwadi kaJeremiya kunendawo esho ukuthi bayothi ngithe ngingashongo. Yeah. Now kangoba abanye they quote scriptures. NjengoSathane wafika waquote izibhalo mayilinga uJesu. Naku Eva wakhuluma something ekhona. Uzayihlanganise namanga. Uzibiza ukuthiwa i-deception.
So that is why kubalulekile njengebandla ukuthi sihlale emthanazweni, sidiphende kuMoya Ongcwele, sihlale esifundisweni esiphilayo sabapostoli ukuze siphephe kulento ezokwenzeka nesiqalile ukwenzeka. Abanye bahlubuka ekukholweni banamathele esifundisweni samadimoni benze ama-miracles esiwabiza ukuthi ama-false miracles. Kuyezwakala bazalwane, ukuhenda nokuzuza abantu nge-deception. Now konke ngiyithanda lapha ku-verse 14 esachaza uJesu izinto eziyokwenzeka before noma ezobe zikhombisa ukuthi kuseduze kangakanani ukubuya kwakhe. Konke ebuhlungu lama ngiyifunda ku-verse lithi ngenxa because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Ububi abehle lapha endlini, yabo biyenyukela ngithi. And be careful ukuthi ububi mabunyuka kanje uthando lungenzi njani lwakho ungaphodli, yabo. So uthola ukuthi kwesikhathi awubandi futhi awushisi untukuntuku, ungamanzi okuphalaza. Ingakho ethi uNkulunkulu uzosuke ngikuphalaze, I will vomit you out, I spew you out. Malibonge igama lenkosi. But usethi ke lapha kuverse asimjonga uverse 13 kodwa ke singamvunda nje, but he that endure unto the end, the same shall be saved. Kubalulekile ukuthi ke izinto ezinje zifundiswe ngoba sisindiswa ngoJesu, bese bekhona ukusindiswa ngokubekezela. Ukusindiswa ngokubekezela kuchaza ukuthi lapho wesizothola umvuzo esingeke siwuthole. Angithi kuzothola imisebenzi yethu, ya sesezulwini ihlola imisebenzi, eminye ibe utshani, eminye ibe igolide, eminye ibe isiliva. Abanye bazothi bayipresent imisebenzi yabo bese semhlabeni ishe njengotshani. Lithi iBhayibheli kodwa bona basindiswe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi bahlale besindisiwe. Ifuna ukuchazwa kabanzi ke nale ngisho. Ngoba phambi kwesihlalo sobukhosi sokwahlulelwa, thina esikholwayo asisangeni ekwahlulelweni. Into eyahlulelwayo imisebenzi yethu. Ingakho uJesu mayebuya ebuyela ibandla lakhe uthi umvuzo wakhe unawo, ula kuye umvuzo wakhe, ukumnika yilo nalo ngokwemisebenzi. Uyayizwa indaba? Ya akasho ukuthi ensindisweni le yokungena ezulwini noma yokuba umntwana kaNkulunkulu singena ngemisebenzi. Uthi imisebenzi iyona esithola ngayo umvuzo. Ningibhekile? Mawuthanda ngathi umqhele. So njengoba ngishumayela nje angishumayeleli ukuthi ngingene ezulwini, ngoba manje kusho ukuthi ngithi indlela uJesu ayisebenzi. Imisebenzi engiyenza ukushumayela kwami kuzongenisa ezulwini. Asilishumayele lelo vangeli. uJesu indlela neqiniso, akekho uza kubaba ngaphandle. Balungile nje icace lonto, siyehlukanise kahle. And okunye okubalekile, lokho akusho ukuthi mase ngimamukela uJesu noma ngaphila kanjani emveni kwalokho seku right. Lento yokuphila noma kanjani ichaza ukuthi awuzange umthole. That's the thing. Ingakho singashayi kakhulu umthetho ukuthi do this and don't do this. Noma siwufaka sigadwe yizwi. Usakhona la endlini ngoba umthetho kaMuzi awusasebenzi kule dispensation esikhulu. Yebo. So now into ebalekile noJesu akhuluma ngayo, uthi ningajabulela ukuthi amadimoni ayanilalela, kusho ukuthi bathunyiwe and bakhipha amadimoni abalalele ngegama likaJesu. Kodwa lokho akuyona igaranti yokuthi uzongena ezulwini. Ngoba kusekhona abazothi asiprofethanga yini sakhipha amadimoni athi angizange nginazi. Ya manje into eyenza ukuthi bangaziwa ingoba banayo umoya kaKristu lo owayesiphambanweni. Ngoba ongenayo umoya kaKristu akasiyena okaKristu.
Yabona? Alisho ukuthi ongasonti eCKC akasiyena okaKristu. Lithi ongenayo imoya kaKristu, ngomoya uKristu ungena kithi ngomoya wakhe. Izindaba uthi uJesu ningajabuleli amadimoni anilalele ngoba ikhonto ayaziyo. Bakhona abazolalelwa amadimoni kodwa mayeqeda ukubalalela egameni kaJesu bahambe baye esogweni. Bohlala nalamadimoni kade bewakhipha esogweni. That is very important. Uthi manje into efuneka inijabulise inenze nibe excited nina ukuthi amagama enu abhaliwe. That is the basic of everything ongayicabanga. Noma uyavuta phezulu kwegama elibhaliwe. That is the main thing. That is the core part yokusindiswa kwakho. That is the Nkosi yami ngayibeka kanjani. That is the key thing. Kungenzeka ungakhonza eCKC kodwa mayigama lakho libhaliwe, uright most wena. Uright ngoba ukubhalwa kwegama kuchaza ukuthi uyazana naye. Ngeke athi uNkulunkulu akuzange nginazi. Yabona? Akunzima nje ukuvela uyithola sewusebenza ungazange register emsebenzini. Ngoba mase holwa ngamagama abhaliwe kubantu abaqashiwe. Wena uqale ngokusebenza ungakaqashwa. Manje inkinga ke manje makuphela inyanga waziwe. Ujuluka umanzi ngaleso sikhathi. Ubuqukula amasaka kodwa ungaregistiwe. Yabona? So that is what is happening kwezinye indawo nakwamanye amabandla. Bayimisele cishe ukudlula thina kodwa baziwa ngoba bangenanga ngesango. That is very important. That is the key thing. Ngichaza lo verse 13 ke bazalwane. But uverse ngifuna ukugcizelela kule nkonzo omkhuleko. Iverse lithi, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Then shall the end come. The end means singayifanisa nokubuya kaJesu. Because uJesu uma ebuya uzobe ezoterminator i-dispensation noma isikhathi esiqale ekufikeni kwakhe kokuqala ngoMaria. Bekuqala isikhathi esisha uJesu mayifika. Kuzozalwa nebandla ngePentecost. Now kuye kwaphela kudaba indwa ngethempeli nje mawuJosefa kuphela iOld Testament, iOld Covenant, kuqala iNew Covenant. Le bizwa kuthiwa idispensation yegrace. Kangoba igrace is more powerful. Umthetho weOld Testament especially or ceremonial. Yabona there's the moral part and the ceremonial part of njengokugcinisa abantu. It's ceremonial. Kodwa makuthiwa ungacommit adultery, that is moral. You know, and then that is the law ebhalwa ngaphakathi under igrace kaNkulunkulu ngoba igrace kaNkulunkulu inomthetho ophilayo. Inomthetho obhalwa ngaphakathi ungasabhalwa ematsheni njengomthetho yishumi. So igrace yenza umthetho wokuhamba ngobungcwele ubhalwe ngaphakathi kuwe. Usekhona la endlini? Yeah, iqhubeke kuwe kungabikho nomuntu ozokugada, iqhubeke kuwe lento. Yokuthi manje angikwenzi ukuthi. Kwezwakala. So kungabi thina kakhulu esikugadayo. Umsebenzi kaMongcwele ohlala kuwe noJesu ophila kuwe uzwe uthi akusaphilweni uKristu ophilayo. Le ndoda ayihlala emathuneni ayingazenzi. Ungathola ukuthi ayisaba ukuhlala emathuneni ngoba kuhlala umuntu ophilayo lapha. Futhi nokuyisika ibe nelonda iyisika ngamatshe yayingazenzi. Nokuthi mabeyibopha ngamaketanga waqabula ayingazange kujimele lokho. Kodwa umoya ohlala amadimoni awu-6,000 uligiyoni ohlala kuye wayemenza enza izinto angeke azenze yena esengqondweni. Ngoba ayinala hamba lamadimoni lithi iBhayibheli wabasopa wakhumbula ukuthi kuyembathwa ngumuntu mase especially uma umuntu omdala wafuna ingubo zokwembatha kusho ukuthi uyenza yonke lento akagqoki ngisho ugqoka.
Uma ngabe imoya yamadimoni ikwazi ukwenzisa umuntu izinto angakwazi ukuzenza. Ukuba ngangavele ngiqhamuke kuye nje esopa ngithi hamba idorobha lonke ungaqokile ngizokunika u500 noma u5000. Ubani ongahamba konje manje ngithi ngizomnika u5000. Yabo? Manje lo uhambaze kungekho mali azoyikhokhelwa ngoba uhamba ngespirit salento akuyona. So uma umoya kaSathane ukwazi ukwenzisa umuntu umbambe ingqondo umenza izinto angeke azenze ngisho emaphusheni. How much more umoya ngcwele ukuthi ayibambe impilo yethu sizithole sesenza into esehlulayo. That is very important. Sitibula kanje sizabalaza kube nzima ngisho uxolela umuntu okonile. It's because sisahamba ngenyama not ngomoya. Izosishanje lonto. Izosilimaza lonto. Kunzima ukuthi uKristu abuse ngaphandle kaMoya Ngcwele ngoba akekho iBhayibheli lithi akekho ngathi uJesu uyinkosi engasho ngoMoya Ngcwele. So ubukhosi bukaJesu kimi uMoya Ngcwele ombeka esihlalweni sokuthi abuse ngiyenza izinto ngithokoza yena ngaphezulu kokuzithokozisa. Noma kubiza ukuthi ngilahlekelwe okuthile ukuze ngizuze uKristu, I can do it easily ngigcwele uMoya Ngcwele. Obantu abathi sayizwa lonto. That is why kubalekile singabantwana baNkulunkulu sihlale sigcwaliswe. Umoya kaKristu lo wokusindiswa simamukela kanye, kodwa umoya wamandla okuphila lempilo esiphilayo. Ingakho uJesu mabemthinta uthi ngizwa amandla ephuma. So ingakho waye indoda ehlala emthandazweni ngoba sibone eGetsemane mayesemthandazweni kufika ingilosi izomqinisa kusho ukuthi uzokwenza irefill. Mawungathandazi uhamba ngored. Imoto yakho yokukholwa ingasime noma yinini. Usukhutshwa nayo into eziwubala. Ngoba udry kade wagcina ukubhabhadiswa. Yabo? Ukwamukela uJesu kuyi once off kunjengokuthenga ikhadi. Kodwa ukugcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele kunjengokuthenga iairtime. Ngoba noma ngaba nalo ikhadi naleyo ndawo kuyo is covered by uMTN. Kodwa ungenayo airtime uvela kutshela umlungu athi you have got no sufficient fund to do lento oyifunayo. Nekhadi lakho nefone entsha ebiza 12,000 akusebenzi nix ungagcwalisi ungazange nangizwa nje ngisho. So sigcwaliswa njalo ngoMoya Ngcwele. Ngoba uhlala uzizwe na ukuthi yabona I must pray noma I must do this so that uJesu ezokwenza umsebenzi wakhe of refilling me with the Holy Spirit. That is very important. Now, kuthiwa ke ensukwini zokugcina one of the signs which is the sign ezothi mayenzeka izulu libe ready kumehlisa uJesu ukuthi azo establish umbuso emhlabeni. Kuthiwa leli ivangeli lombuso liyoshungelwa ezizweni zonke. Nikhona bazalwane? Kuthiwa ezweni lonke kube ufakazi ezizweni zonke. Lizoshunyelwa kuphi? Ashonto ezweni lonke kube ufakazi bangasho ukuthi abezwanga ngomhla womgwebo on a white throne judgment. Ngoba ama thrones awafani khona le thina esihlolwa kuyo. I-judgment ayisezi kithi ngoba thina sivuma uKristu. So ngesikhathi sivuma uKristu siphumile kufeni saphuma ekwahlulelweni. Sangena ekuphileni okusha. Ngoba sivume ioffer kaNkulunkulu yokuthi lento ebekufanele yehle kithi as a judgment of God yehlele kuKristu wayiphuza inkomishi ayiphuza le. Laba ba refuse the offer they will have to pay ngokuphila kwabo ngokuthi baye esokweni throughout eternity. Yilaba bathi ngizozikhokhela mina. Laba bangayifuni offer yokukhokhela yokubheyilelo bachaza ukuthi bazokhokha bona. ngoJesu uJesu ukhokhe 3 days and 3 nights. La 3 days and 3 nights imina ngizama ukuyikhokhela for billions and trillions of years ngisesogweni. Kodwa uma ngabe ngikhokhela uJesu ngenxa ukuthi akasazi sona uyafinqa ku-eternity. Abe u3 days lithi izulu nawu kwanele. Lisho nakuyena limvume avume naye athi it is finished. Bese lithi izulu ke sesoletha ke i-proof of payment kanjani on the third day when uyavuka.
Njobe engavuki nje wonke amanye amakhosi nabantu abazama ukufa ngenxa yabantu abaningi, kunabantu abafela abantu kodwa abangavuki. uJesu kufa kwakhe ubekhokha icala egwinya ulaka likaNkulunkulu oluza ngesono sethu. Nokwahlulelwa na yonke into okufanele igwinywe yithi yagwinywa uKristu esiphambanweni. Waze wagwinya ngisho ukushiya uNkulunkulu for the first time ever since aba uyena as God. Akayazi indaba yokuthi uNkulunkulu amshiye. Wakhala wathi Eloi, kade engakhaliswa ukuthi uyashaya, kodwa wakhaliswa ukushiya uNkulunkulu. Okuchaza ukuthi esihogweni into ezoba buhlungu njengoba sicabanga ukuthi umlilo nje indaba yokungabi nathemba nongabi naNkulunkulu ukuthi ngeke uphinde ulithole ithuba loku enjoy ipresence kaNkulunkulu. Yona into ebuhlungu ezokwenzeka le. Yona into ebuhlungu ezonkenketha kuwe. Malibonga igama lenkosi. Sesiwe mthandazweni bazalwane. But ngifuna ukui-emphasize lento ukuthi okay ake siye lapha na ku Luke chapter bese siyathanda Luke chapter 21 bazalwane. Jesus. uJesu la ukhuluma ngomkhiwane ochaza ukuthi iparable ukuthi umkhiwane mangabe uqhakaza ihlobo lisuke selisondela. Usethi ke nani ke manibona lezi zinto zenzeka phamisana amehlo ngoba ukukhululwa kwenu kusondela. Umkhiwane ke mawufunda kahle uyabona isizwe kaIsrayeli ukuqhakaza kwawo kusho ubuyela kombuso owawubuzwa abafundi kuJesu. Uthi ubuyisela nini umbuso kaIsrayeli ngoba bambone ehamba manje umbuso ungabuyela ngokwaIsrayeli bephethwe amaRoma nemali abayisebenzisayo nekhanda likaKesari. Manje babekhalela independent njenganje ebesiqale besiphansi okulawulwa izizwe zakwamanye amazwe. Wayizwa lonto amangisi amabhunu esilawula for almost 300 and something years since 1652 baqala ukufika kwa la. But uJuda yena ngesikhathi ekhala kanje bisiphelile iminyaka ewu600 uthathe umbuso ukubona. Yezwakala bazalwane. Kanti kusazo ede iminyaka close to 2000 bengakaziphathi. Bazozithola sebeyisizwe esiphethe ngo1948. Manje mabebuza bathi kanti uyobuyiselana nombuso uthi uJesu akuzona okwami ngoba beyindodana engumuntu futhi. Usethi akona okwami ngoba ngesikhathi la emhlabeni egqoka umuntu uthi akekho wazi usuku nehora ubaba kuphela. Angiyamuzwa kusho ukuthi usuku nehora lokubuya kwakhe. So nala uthi akona okwami kwazi isikhathi ukuthi umbuso ubuyela nini, kodwa uNkulunkulu unayo iplan ukuthi one day uzobuyisela umbuso kwaIsrael. Usakhona? Now sekuyasho ke uLuka la uyachaza ukuthi isizukulwane nalapha kuMatthew isizukulwane esobe sikhona uIsrael ebuyiselwa umbuso after close to 2600 years umbuso uthathiwe. Leso sizukulwane ngeke sidlule kungenzekanga konke okube kwenzeka ekuvalweni kwesikhathi nesokubuya kwenkosi ethu uJesu. Now mobile from 1948 abazalwe after that bakwe possibility yokuthi babone zonke iprofeto zenzuku zokugcina zigcwaliseke, including the coming again of Jesus for the church and with the church. Usekhona? Yeah. Manje ke obani abazalwe after 1948 phamsani izandla abazalwe nje amahloni phansi ngithi obani abazalwe after 1948 isizukulwane-ke esobona uJesu ayikhuluma ngaso. Now usekhuluma ngalo mkhiwane nje base ngisho ukuthi umkhiwane kumele isizwe kaIsrael. Usethi uJesu Kristu ke ngicela ukufunda nje le verse lokugcina. Verse 36 uJesu ekhuluma. Watch ye therefore, asonto ke watch ye therefore and pray always. Yezwa.
Okay. Ebesethi-ke, that ye may be accounted worthy to escape rapture. All these things that shall come to pass. Kunento ezayo emva kwethu masihamba. Njengoba kwehla something eGomora uma uLot bephuma eGomora naSodom. But besakhwela intaba wehla ijudgment kaNkulunkulu. Lamadoroba they were on fire. Akusalanga lutho. Kodwa akafuna uNkulunkulu lento yehle kukhona abantwana bakhe. Kunewolaka olizayo thina asibekelwa ngulaka njengoba sesisinsiwe nje sesiphumile olakeni ukusindiswa kusho ukuphuma olakeni olizayo. Uma ungakholwa isipho sikaNkulunkulu ukhuluma ngoJesu uthi mina ngiyifunda bakaJesu. Lithi iBhayibheli ungakholwa lo muntu uselahliwe into ukuthelo kaJehova iphezulu kwakhe. Kusho ukuthi lo muntu uselindele into ukuthelo kaNkulunkulu. Ayikaqali manje sisabanjwe busy nentukuthelo kaSathane ngenxa yegama likaJesu. Sisazondwa yizwe. Asikho phansi kwejudgment kaNkulunkulu. Asikho futhi phansi kolaka likaNkulunkulu. Busy nolaka lukaSathane. Lithi iBhayibheli uJesu uthi kubafundi bakhe emhlabeni nizoba lusizi. Yeah. Kodwa be of good cheer. Nalapho sengilinqobile izwe khona lapho. And kwezinye indawo uthi I will be with you. Yabo? Yonke into ezobe inehlela ngizobe ngikhona phakathi kwenu ngoba kusaphila thina phela uKristu ophilayo. Awumuzwa mayithi kuSawula, Sawula ungihluphelana. Akekho kade ahlwitha wakhuphuka nefu emva kwakhe kwaqala ibandla ngemini yePentecost. uSawula ngesikhathi ehlupha amakholwa wayecabanga ukuthi uhlupha nje abalandeli kanti uhlupha uKristu. Why? Because ba umzimba kaKristu njengoba eyinhloko nje. Yabo? Ma unyathele onyaweni, unyathela kabi ngesicathulo noma ngebhuzi, akhala unyawo, khala umlomo lapha ekhanda phezulu. Oh, wanyathela, unyawo oluthule lo. Uthi uJesu nothula, uJehova uyonloyela. Bengike yabona. See. Now uthi ke watch ye therefore, asonke watch. Now you can't be asleep spiritually. Ulale nje. Engathi awazi ukwenzakalani emhlabeni. Yho? Akusizi lokho. Umbona lapho umuntu ongekho watchful. Umuntu ozazi ukuthi uzothathwa ngesikhathi esithile, uba nendawo yokulinda. Alokho eqalaza amayidlula imoto lekethi. Yabo? Ukuthi akusiyona indle. Uba sendaweni yokuma futhi akemi noma ikuphi. Usekhona la? So asibe kuleso simo lithi iBhayibheli uma nibona lezi zinto zenzeka phamisana amehlo niwaphamisele phezulu. Kwenye indawo ukuthi wafunana okwaphezulu. So sekuyisikhathi selokuthi noma uthola umsebenzi omuhle noma uthenga imoto enhle noma ushada umfazi omuhle onama dimples yonke lonto ingakwenzi ubheke phansi. Glory to Jesus. No. Ingadonsi inhliziyo yakho leyo nto ngoba unekhaya elihle elinama bedrooms awu4. Le Durban North. No, ibuke njenge station nje sokulinda ibus. Ngoba kulona ikhaya lakho forever lelo hleli kulona. Khona umlindile, unekhaya, ikhaya lakhona lakho itrato zakhona ezegolide, ama potholes ngeke waphinde wathola, awekho. Yabona? So akuthi noma uNkulunkulu uyakubusisa kodwa akubusisa ubheke phezulu. Yabona? Noma kwenza imiliyoni uthi kahle ni ma millions sizokhonza uNkulunkulu ngani? Futhi nina ni investment. But mina khona iziki zakhe kuneziki engizizwayo makangithole ngilindile amafutha egcwele njengentombi ezazilinda umyeni ezayihlakaniphile ungabi intombi elinda umyeni without amafutha or without umoya ongcwele senaka namamkela umoya ongcwele solokhu nakholwa asikaze sizwe nakuzwa ngomoya ongcwele akufanele kube njalo. Glory to Jesus. Usithi watch ye therefore and pray always. Asonke can pray always. Yeah, yona ndaba. Ngale kukhulunywa ngokushungela kwevangeli. Ngala kukhulunywa ngokuthandaza. As a sign yokuthi ulinda uJesu. Ubonakala nangokutshela abantu ngoJesu, ubatshela indaba zombuso wasezulwini. Ungathuli. Ukuthula kwakho
kusho ukuthi awungeni wena kule sign ezothi mayenzeka then the end will come. This gospel shall be preached. Akuchaza ukuthi izoshunyelwa ubani. Ukungachazwa kwalonto kusho ukuthi wonke umuntu must be the preacher of the gospel. Ngithi wonke umuntu ukuthula kwakho kusenza solo ukuthi uyitholile ngoba onendodana onoJesu ubonala ngobufakazi akuthuleki. Sometimes into ekwenza uthule awukangeni ku-phase 2 kaMoya Ngcwele, useku-phase 1 wokusindiswa wamukela umoya kaKristu, awukangeni ku-phase 2 ozokwenza ube ufakazi kaJesu. Mayisefikile umoya Ngcwele u-phase 2 kaMoya Ngcwele akeze ukwenza umntwana ngoba usuwenziwe u-phase 1 ukuthi ube umntwana, wazalwa ngomoya ngoba kuzelwe ngumoya kuwumoya. Now your spirit is born again by the Holy Spirit, which is the spirit of Jesus. Ibizwa kanjalo. Then bese bakhona second phase ka-Holy Spirit le kuthiwa i-power of the Holy Spirit. Kwendawo ibizwa ngo-Holy Ghost. Kuthiwa-ke masungene kwa-phase 2 kaMoya Ngcwele, angithi uJesu before ahambe waphefumulela abafundi bakhe, angithi wathi yamukelani uMoya Ngcwele. That's when they were born again. Uthe sibamkelisile uMoya Ngcwele wabaphefumulela, waphinde wathi abahlala eJerusalem balinde isithembiso sikaMoya Ngcwele, kodwa kade baphefumulela ngoMoya Ngcwele. So khona umehluko phakathi kokuphefumulelwa ngesikhathi wamukela uJesu la, bese bakhona ukuphefumulelwa sekungasenziwa manje umntwana kaNkulunkulu. Bonke abamamukelayo kusho ukuthi bonke abaphefumulelwa uJesu ngomoya okuphila okuphakade. Glory to Jesus. Usekhona bangabantwana bakaNkulunkulu. But kule second phase usufakazi kaJesu. Lapha kusakhulunywa ukuthi wamukela ukuphila okuphakade, sekuthiwa wamukela amandla okusebenza. Wamukela amandla. Nikhona abazalwane? Okusinda emsebenzini enyama naseyinkanukweni zenyama. uMoya Ngcwele usiza lapho ziyasha. Uzathi uJohane yena ozemva kwami uzonibhabhathisa ngomoya nangomlilo. Ingakho uMoya Ngcwele wehla eyisimo somlilo kubafundi, kodwa wehla eyisimo sejuba kuJesu. Nikhona nokho? Ngoba manje ayikho into ezofuneke imani destroy la ishiswa ngoba kanasona. Kodwa kuthina ngoba singoPetro besiphika noJesu simazi, kufanele silinde upper room azafika uMoya Ngcwele sibhabhathiswe kuphela ubugwala. Lithi iBhayibheli uPetro egcwele nguMoya Ngcwele kade eqeda ukuphefumulelwa njalo. Kodwa manje this time uzashumayela kufanele agcwaliswe nguMoya Ngcwele. Kuthiwa ibandla lisathandaza, ungathi kwakuyinkonzo yangolesibili. Lithi iBhayibheli bethandazela abakhonzi bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bathi besathandaza indawo ababethandazela kuyo yanyakaza, kwaba khona earthquake, and then bagcwaliswa bonke uMoya Ngcwele base beshumayela izwi ngesibindi. Yabo? Lento yokuthula kwethu silokhu siyinamba eyodwa ngoba le namba mayingabiza enye nginika inyanga eyodwa ukuthi itshela umuntu ivangeli lombuso ngoba ilo wona sign enkulu kuna wonke laba ngoba khona ukuzamaza umhlaba izizwe ziyovukelana ngoba nje kuba nje ayikho edlula le ukuthi le ivangeli lombuso loshungela, and then the end will come. Kusho ukuthi ngamanye ama singashumayela ivangeli silibazisa i-end noma ubuya kaJesu siyakulibazisa. Masingashumayeli ngoJesu kusho ukuthi siyayisontela nje. Sinomona thina sasindiswa ngoba khona osishumayezile. Manje imile la kuthina indaba isadlula. Akufuneki nokuthi uzukota amavesi, fakaza kuqala ngokuthi uJesu ukwenzeleni. Wozani inibona ongitshele konke. Bengiyimpumputhe manje sengiyabona. Hallelujah. That is the wena uqala wena ube iBhayibheli elihamba ube living epistle wena. So uMoya Ngcwele kasizeke samukela umoya wezikhathi zokugcina. uJoel akhulume ngawo wathi enza ukuzokugcina ngiyawuthulula umoya phezulu kwenyama yonke. Nikhona nokho abazalwane? Manje kulezi insuku zokugcina zobuya kaJesu, there is a spirit that needs to be received. The spirit of God ngizothini kunomehluko uMoya Ngcwele in the Old Testament noMoya Ngcwele in the New Testament. Asikaze sizwe ukuthi in the Old Testament bake bakhuluma ngezwi uprofeta khona, but kunezinto ezingazeke zenzeke uMoya Ngcwele kwi-Old Testament uzozenza in the New Testament. Manje the spirit of the New Testament, the spirit of grace, nikhona abazalwane, iyona esenza sibe ufakazi, sibe nesibindi njengoPetro okade eyigwala izolo eshumayela uKristu kubona laba ayephika kubo. Ubonala ngokuthi athi nine nambethele njengoba ethi uJesu ethi uPetro angimazi lo muntu emphika njengoba uJesu akadesha.
Ngoba uyabona nje uJesu ukuthi lo muntu njengoba ethatha izinqumo zokuthi la ufa khona ngiyofa khona. Ngeke ngikushiye njengoba ethi nje uJesu bazomshiya uthi uPetro mina ngeke ngikushiye ngoba uzethembe yena akakafiki umoya ingcwele akafika iPentecost. Siyayidinga iPentecost. Ngiyakutshela nje. Siyayidinga iPentecost. And uyena umoya ingcwele osenza sihlale emthandazweni ngoba sikwazi singakuthandaza umoya ingcwele uyasisiza. Uyena futhi umoya ingcwele osenza sishumayele kusindiswa abantu. These are the main things zabantu abalinde ubuya kaJesu nabalinde umqhele. Laba babona imphefumulo ngokushumayela ivangeli kuthiwa mase bethola imqhele bona okwabo eyabe inkazimulo izofana nezinkanyezi. They will shine like stars forever. Bazoba nomehluko nje ngisho edlula kwamanye ama-saints azobe sezulwini uzothi ukukhanya yena kunabanye ngoba wajabulisa izulu. Ngoba isona esodwa esisindiswayo kukhona ukuthokoza ezulwini. Ngeke ulithokozisa izulu lingakwenzeli nix. Ngeke ukwenze lokho. So uJesu kusho lokho wathenza ukuzogcina leli vangeli loshukela emhlabeni ngoba uyazi ukuthi kobe kuyiharvest yemphefumulo. Imiphefumulo ishayekile webazalwane. Bashayekile abantu abanye baya kwinkonzo ezithile ezidayisa into ezidayiswayo nomfundisi wakho noma uzombona ukhokha 1000 rand ba disappointed ngoba manje labefundisi bathwela abanye balala nabantu besifazane ngoba ialtar lokuthwala lithi lala nomuntu wesifazane njalo nje manje they are disappointed sebekhumbula ekhaya nikhona abazalwane and sivula umnyango singasho ukuthi wawuyapi sivula umnyango wokubuya ngoba sine spirit sikababa wendodana olahleko buyele ekhaya mntaka baba glory to Jesus kuvuliwe kodwa bakhona abangazange nje bakubona ukukhanya thina sekukhanya kwezwe uma singayezweni izwe lizongena endlini kaNkuluNkulu malibonke igama lenkosi akube umthandazo wethu inkosi abantu abaningi uJesu bahlala emadolweni glory to Jesus abantu abalinde ubuya kaJesu baphamisa amehlo bangabe sabuka inhliziyo yabe ingabe sabheka kakhulu entweni zomhlaba ngoba sesiyahamba abazalwane ngenitshela kodwa ngisho ukuthi ifuture yakho mangibona uplanile ukuthi mhlambe ngizokwakha umuzi mhlambe ngisebenzele angisho uphumana esikoleni awusayapha esikoleni usawufundelani hayi ngifundela ukuba mechanic ulate angilona lolo hlobo angilona nje lolo hlobo ukuthi uyaphansi noma uyalobola noma wenze njani qhubeka ulobola ingcono likhala icilongo inkomo zisaye esibayeni niswithe nisafana amaringi kuthi icilonga ume kanjalo kodwa glory to Jesus sihlale emthandazweni bazalwane sihlale emthandazweni imnandi indaba yakwaJesu noma uSathane angahalisela ngento zakhe ezemzuzwana kodwa la siyakhona there is no pain glory to no death no sickness no disease asisathandazi lapha asisalwe asahlomeli nix hlomani zonke ikhaya la lisebenzele lo vesi la siyakhona awulisekho qaphelani into esoyiqaphela ngoba uSathane uvalelwe sohlala entweni enjalo ke forever wasala sesazongena emthandazweni sibonga imvuselelo amen ukuthi amehlethu awangabe sabheka phansi kodwa wabheke phezulu ngoba ukhona esimlindile ozothi emafini amen and singahlali nalendaba kodwa sigijimise ngoba isikhathi siphelile haleluya izinto ezenzeka emhlabeni bazalwane zikwenza kube nento ethi akusile ikhaya lami leli ikhaya lami lisemazulwini angazi umuntu ozosuka enkosini ngalesi sikhathi haleluya ngoba ngenkathi wena usuka enkosini uzohlangana nabo bekushaya ngezifuba beze enkosini haleluya and abantu bazalwane they are more than ready haleluya haleluya so ke asiphathisikela sivune bazalwane ayikho into emnandi njengokuthokozisa izulu uhlekisa uNkulunkulu sesazothandaza ethi Nkosi yami ngisize haleluya ngingasuki kuwe kodwa ngiyangenyuka
ekuthandeni ngingangeni kuleli verse ukuthi ngenxa yokwanda kobubi kuyophola uthando kwabaningi. Ngisize ngibambelele njengentethe yomelothini, ngilibambe haleluya ivangeli njengebhola lerugby. Size Nkosi yami ngingavuma umoya ozongenza ngibe isimungulu, kodwa ngiligijimise ngayo yonke indlela. Lezo zinto ezibalulekile esoyithandazela. Sindiswe ifamily yakho, basindiswe omakhelwane, basindiswe emsebenzini, basindiswe uhlangana nabo endleleni, kanti uhlangana nabo ngeke uphinde uhlangane nabo, kodwa bafake lento yakho. Glory to Jesus. Ake sithandaze sonke. Siyabonga Heavenly Father egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Thembekile izwi lakho liyaphila, linamandla, liyadala. Thixo wethu onamandla, namanje ntambama ukhulume kwavokothela. Baba siyabonga egameni lika Jesu ukuthi siphunyukile, isitha besingasibamba singeze Nkosi yami endlini yakho. Kanti Thixo wethu onamandla wonke, amabele akho agwansile. Baba wethu onamandla wonke, Nkosi yami siyaluza ubisi lwasezulwini luphuma. Thixo wethu ongcwele, nongene yethile uthola amandla amasha. Baba wethu onamandla, sibonga imvuselelo. Baba wethu onamandla wonke, nobe ezendlini yakho ethi uzovalelisa. Baba wethu onamandla siyabonga ukuthi akasayi. Thixo wethu onamandla wonke, la isitha besimbizela khona usakhuluma kanje kuvuka inqumo ezintsha ukuthi ngizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. Kahle kahle singasuka kuwe Jehova sithi siyaphi, ngoba manzi okuphila okuphakade kuwe. Lithi izwi lakho asibona bokuhlehlela emuva, ngoba ohlehlayo uhlehlele ekubhujisweni. Baba wethu ongcwele, siyababona abantu bayasuka ebumnyameni beze ekhanyeni. Ngeke Thixo wethu onamandla wonke sisuke ekhanyeni siye ebumnyameni. The devil is a liar. Egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele, Nkosi yami senze sibe imkhovu yalento, sihlale endlini yakho noma kungathini. Baba wethu onamandla, siyabonga ukuthi umnyango wokuphuma uvaliwe tonight. Usakhuluma ngale ndlela. Thixo wethu onamandla wonke, siyabonga egameni lika Jesu ukuthi ukhuluma kanje. Kukhona abaphunyukile njengenyoni ogibeni lomcuphi, ugibe laphukile baphunyuka. Siyabonga Heavenly Father ukuthi endlini yakho ila siphila khona. Siyabonga ukuthi kuqiniswa amabhawodi. Baba wethu onamandla wonke, Nkosi yami siyabonga ukuthi noma uSathane esinunusela, Thixo wethu onamandla wonke, ethi uma ningeza kimi kukhona izinto eningazithola. Unamanga uSathane, Thixo wethu onamandla, siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Ayikho inkululeko yokudlula ukuhlala kuwe. Baba wethu onamandla wonke, sikwethembe ngoba nguThixo wethembekile. Sikubheke Baba wethu onamandla wonke, ngoba bathemba kuwe ngabasoze bajabhiswa. Thixo wethu onamandla wonke, sinesinqumo esisha tonight ukuthi sogijima simpekile uJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Baba siyabonga, sinikiza istamina sokugcina. Thixo wethu onamandla wonke, sigijime ngokubekezela. Baba wethu onamandla wonke,
Nkosi yami singathi Thixo wethu onamandla wonke Nkosi yami sesigijima ibanga elingaka kanti sithi sesizofika empela ndaba Baba wethu onamandla wonke Nkosi yami kanti sizosuka kuwe umoya wokuhlehla siyawuqalekisa ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele umoya wokugive up siyawuqalekisa ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyabonga Heavenly Father egameni lika Jesu sakhuluma kanje usifaka upetrol Thixo wethu onamandla wonke Nkosi yami ukugijima sibekezele Baba wethu onamandla uqinisa amadolo ethu egameni lika Jesu Kristu siyabonga Heavenly Father siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele umnyango wokuphuma uvaliwe sizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zethu siyathandaza Heavenly Father sithandazela imphefumulo Baba wethu onamandla wonke abangazani nawe abangazange babamukele uJesu abeyinkosi nomsindisi wempilo yabo Thixo wethu onamandla wonke sithandazela abaye babackslider ngegama lika Jesu babuyele kuwe Heavenly Father babangaphumuli njengendodana yolahleko Baba wethu onamandla babuyele kuma senses abo egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele sithandazela Heavenly Father Nkosi yami ukuthi usinikeze umoya Thixo wethu onamandla wokulambela imiphefumulo sibe ne-appetite Thixo wethu onamandla wonke yokubona imphefumulo isindiswa siyawuqalekisa umoya we-false satisfaction ukuthi uma sesindisiwe thina bese siyarelaxa kanti kukhona abangaphumulanga ngathi besithandazela basitshela ngoJesu sasindiswa Thixo wethu onamandla wonke sithandazela umoya wokuqhuba indaba ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyathandaza Heavenly Father la usibeke khona Baba wethu onamandla wonke kusemateksini kusemabhasini kuseyitobhini Thixo wethu onamandla wonke silishumayela ivangeli kuyisikhathi kungesiso egameni lika Jesu Kristu siqalekisa umoya wokuvalwa kwemilomo Baba wethu onamandla wonke ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu siyayilanda imphefumulo Baba wethu onamandla wonke siyababona abantu bayafa day by day bafabe kude nawe siyabalanda emathaveni egameni lika Jesu siyabalanda kwidakamizwa ngegama lika Jesu siyabalanda ngisho besemajele alingeni ivangeli libabambe besemajele egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyabalanda behlezi benethezekile emakhaya Thixo wethu onamandla wonke khuluma nabo egameni lika Jesu bangakutholi ukuphumula bekude nawe Baba wethu ongcwele ngoba siyababona abantu kokhongo bashiya amakhaya bagijima nomatras namabhodwe abazi ukuthi bayapi Thixo wethu onamandla wonke singabi kwi-comfort zone emakhayeni ethu Baba wethu onamandla wonke Nkosi yami siyathandaza Thixo wethu onamandla ngenelela njengoThixo egameni lika Jesu izwe lakithi South Africa Baba wethu onamandla ukhanye ukukhanya kwevangeli abantu babuyele kuwe Thixo wethu onamandla wonke
hlaba wonke egameni likaJesu. Nkosi yami balizwa abantu icilongo likhala lingakakhali egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Baba siyabonga, siyabonga Heavenly Father, siyabonga, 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 siyabonga Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yami ukhuluma kanje ngoba uyabona Thixo wethu onamandla wonke. Nkosi yami ukuthi sinethezekile. Thuma umoya oyingcwele Heavenly Father, thuma imvuselelo noma sengise singabodwana, thuma imvuselelo. Khuluma nathi Baba wethu onamandla wonke ukuthi isikhathi siphelile egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Singabi namahloni ekubuyeni kwakho Baba wethu oyingcwele ukuthi lokho obusibizela ukuthi sikwenze asikwenzanga. Thixo wethu oyingcwele siyabonga egameni likaJesu ukuthi icebo lakho lizophumelela njengoba linjalo, the devil likes it or not. Egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Abantwana bakhe abangene benemthwalo kule ndawo siyabonga uyabethula imithwalo ubashiya nengoma egameni likaJesu. Every type of mountain emi phambi kwabo ngegama likaJesu uthe ezweni lakho ingubani leyo ntaba phambi kwakho Zerubabel, zonke intaba ziphenduka amathafa. Oh hallelujah. It's not by might nor by power, it is by my spirit, says the Lord. Ngegama likaJesu zonke intaba Baba wethu onamandla ziyancibilika phambi kwabantwana bakho egameni likaJesu. Abagulayo bayaphila ngegama likaJesu, abagulelwayo ihlobo zabo ziyaphila egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Udemonstrate amandla obuNkulunkulu bakho ukuthi ngemivimbo kaJesu siphilisiwe thina abangene be-depressed Baba wethu oyingcwele ngenxa yezinto ababhekene nazo. Siyabonga ukuthi ubethula imithwalo ubashiya nengoma egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Oh hallelujah. Ubuyisa intokozo yensindiso yethu kuloyaya naloyaya egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Every financial struggle egameni likaJesu bhoboza imithombo ngegama likaJesu Kristu. Sikhansela umoya wesikweletu egameni likaJesu. Sikhansela umoya welekha egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. We are not under those circumstances, we are above egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Kuvuleka imithombo yemali ngegama likaJesu. Ama-altara antshontshe imali zabazalwane siyawahlakaza ngegama likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. uJehova ungumalusi wami angiyukweswela ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abebezodlelwa impahla egameni likaJesu Kristu angeke idliwe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga Heavenly Father. Oh hallelujah, hallelujah. Abahlushwa yingane siyabanjwa ngamandla sezulwini egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Lalela wena Sathane nekhonzi zakho. You've got no power, you've got no authority over abantwana bakaThixo ngegama likaJesu. Dlalela kude nabantwana bakaThixo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga Heavenly Father. Siphuma kule ndawo si celebrate
Wo haleluya. Shayela uJesu izandla zakho ngoba noma hlobo luni lwenkinga obhekene nalo luyanqotshwa egameni likaJesu, liyanqotshwa. Ubuzolanda amandla amasha, ugcobo olusha egameni likaJesu. Siyabonga Heavenly Father, akubiza igama likaJesu. Oh haleluya. Biza igama likaJesu. Oh hallelujah. It's not just the name. Oh hallelujah. Kodwa kuqhamuka umnikazi. Oh hallelujah. Umnikazi wegama. Oh hallelujah. Jesus. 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 Sihlakaza umoya womkhathi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sihlakaza amandla phansi kolwandle ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Every shrine, isigodlo sobumnyama siyahlakaza ngegama likaJesu. We thank you, Father. Okungenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. You are not a man, Father God, to lie, nor a son of man to repent. We thank you, Father, in Jesus' mighty name. Shaya izandla zakho kakhulu. Oh hallelujah. Shaya izandla zakho kakhulu. Shayela ingonyama yomndeni kaJuda iyabhonga. Oh hallelujah. Njengoba yabhonga eCalvary kwafiphala ilanga, iyabhonga kuhlakazeka umkhosi wobumnyama obumelene nawe. Amacebo uSathane abeplanela wona ayahlakazwa ngegama likaJesu. Thank you, Father, in Jesus. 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 Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Woo. Hey, hey. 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 Jesus. Ay, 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 ay. Hallelujah. Hallelujah. Woo. Hey. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ooh. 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 Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Sicela bamdebele usibongele usenzele ufefe.